izwe lakhandwa ngamadoda ayengaphileli ubumnandi. Izwe lakhandwa ngamadoda okwakuthi kumnandi kunjalo indoda ibuyelo unembeza. Niyezwa bafowethu. Kwakuthi kumnandi kunjalo indoda ibuyelo unembeza. Cela niyisave le video. Asidlali manje, isikhathi sokudlala sinaso. Isikhathi sokudlala sinaso. Le GNU izobulalizwe le GNU le. Izobulalizwe le GNU. iGNU engayisupport inhlobonhlobo into ephilayo, yonke imithetho ezophasa manje iyokwehlulela thina esikhona. Sevani le video. Iseveni le video le. Asisikhathi sokudlala siphelile. Siphelile isikhathi sokudlala, siphelile isikhathi sokudlala. Asizukwenziwe ilima singamadoda singaka, senziwe ilima ngamadoda angazange asikhulise, senziwe ilima ngamadoda angasenzeli lutho, asifune lutho. Asifune lutho. That's why namanje silokhu sikhona singakaze sihluphe umuntu ngoba yikho into esiyifunayo. Kodwa asikwazi ukubiza abantu ngabaholi bafowethu. Wengane zakwethu. Asikwazi ukubiza abantu ngabaholi, abantu abangabona abaholi. Igama elithi umholi, igama elikhulu kabi negama elimqoka. Asikwazi ukusebenzisa lelo gama ukubiza izigebengu ngabaholi. Sikwazi ukubiza izigebengu ngabaholi. So, ingene manje. Hawu! Abaholi bathula bathina abaholi, bathula bethina abaholi uma kuphasiswa imithetho ezoqeda amagceke. Bathula bathina abaholi. Nina eninama followers amaningi la ko social media. Eninama followers amaningi la ama influencer. Abantu abasebenzi nonke senizofuna ukuholelwa uFacebook. Izwe lisabalulekile izwe. Understand kwawona lo Facebook onoholelayo ukuthi uvele uyingxenye yokuzobulalizwe. Lo face sevani le video le angidlali mina manje. Angidlali inkosi yami. Yabona njoba nje bafethu ngiqale lento le angidlali. Kuzoze kuzwele kulaba abantu abangafuni ukwenza iqiniso. iGNU izobulalizwe. Ngeke kuze kuphase bafethu umthetho kuhulumeni okhona njengamanje besingathula uma ngathiwa kwenzeka abanye abantu bengekho. But kwenzeka kukhona amadoda kwaZulu. Kuthiwa kunomthetho ophasayo, kukhona amadoda kwaZulu. Kuvunywa ukuthi kuthiwa indoda ezoqonywa usisi wami isizobuya izodla isibongo sakithi. Niyabona yini ukuthi lento bafowethu ingozi kangakanani lento le? Uyabona lona nje obhala ukuthi isoka likaNdoni la ileze iphukuphuku egcwele la ku social media eyivele ingene icomment zingazi ukuthi indaba iserious kangakanani. Uyabona? Isilima nje sendoda esingaboni noma kuyiwa phambili noma kuyiwe emuva. Isilima somfana owaba nebhadi lokumilo wamasende. Akazi noma kuyiwa phambili noma kuyiwe emuva. Bafowethu, wengane zakwethu, kulungile balidayisa oMandela izwe. Kulungile balidayisa abantu izwe. Babedayisa izwe ephepheni. Balidayisa ephepheni izwe. Abadayisanga thina. Thina basidayisanga nakho namanje sikhona siyaphila. Kwake kwaba kuphi bafowethu? Uhulumeni into ayibonayo le GNU into eyibonayo ukuthi ngonyaka ozayo kuzoba ngo2029 kuzoba nenkinga yokuthi abantu abavotayo la eSouth Africa ngeke beze beyivotele. So kukhandwa abantu abasha abazovotela uhulumeni ngoba kuyabonakala ukuthi abantu base South Africa bayawuchizela uhulumeni manje. From 2010 2009 abantu base South Africa bagcina ukuvota ngo2009. Neso asikwazi kulokhu singamadoda wemadoda. Ake nihlukane ucomment imsangano la elokhuzeni yami man. Ake niyeke iyanyanyisa lento ukuthi ningamadoda nilokhu nicomment imsangano.
sesizwile ukuthi uhulumeni wenzeni, sesizwile ukuthi sesibonile ukuthi uhulumeni wenzani. Indaba kulokhu sibalisa sithi singenelwe ngamanzi endlini, sizalelwe yinje endlini, sesenze kwenzeka ukuthi nilibalo kulokhu nibabaza lo doti loyo. Ngithi mina kusukunywe kusentshenzwe izwe. Ake niyeke ningamadoda ukuthi uhlulwe nje ukulalela ukuthi kukhulunywa ngani. Ufuna ukuba ngokuqala ukuphawula. Why nifuna ukuhlezi niba ngabokuqala ukuphawula? Uphawula amasimba esikhundleni sokuthi ubulalela inkulumo ukhathazeke ngezwe lakho. Why singakhathazeki ngezwe? Leliyoba khona nizwe kube nani ngamadoda njengoba ninjena nje. Leliyoke libe khona nizwe. Ngikhuluma nani insizwe nigcwele emagroupini omaskandi bacula umculo. Into okufanele siyenze ukuba supporta, sibalalele, sidlale ingoma zabo bephile. Kodwa iqiniso lithi ngeke siphile ngokuthi sakha ama groups omaskandi, sakha ama groups ama unions okuba ngama supporters omaskandi, sakha ama groups okuba ngama supporters abahola abathile ekubeni izwe libe lingayi phambili. Yizwe into emqoka yonke lento enihlanganyelayo ingezwe. Yonke lento ehlanganyelwe ingezwe. Ayikho ngabantu abathile. Ngeke uze ume umuzi uma wena uzosebenza ngokuthi ngoba ubhuti wala ekhaya uyasebenza enza izinto ezingelona iqiniso egcekeni bese uthona uzomeseka noma kwenze njani. Ake niyeke weinsizwa lombhedeni wenzayo. Ake niyeke nje lombhedeni wenzayo ukuthi uthi ufika nje ku live uyafika uyakhomenta awazi nokuthi yini okukhulunywa ngayo. Uyafika nje uyakhomenta nicabanga ukuthi ngichazwa ukuthi mina ningibize ngophakela umthakathini. Mani ngibuka nje lokhu waqala ukungazi ungilandela wena. Ubona ukuthi nje into engijabulisayo ukuthi wena ufike kwi-comment yami uthi ngiyinsizwa. Ingani ngiyazazi ngithi ngiyinsizwa. Natshelwa yimi ukuthi ngiyinsizwa. Ngafika la ku social media mina umuntu engakwazi ukuthi uyinsizwa. Yimi ngafika la ku social media ngathi mina ngiyinsizwa. Kwayimali iqala igama lomnsizwa lihamba liya phambili. Naqale naliphikisa. Nangiphikisa nathi angiyona insizwa. So musana lokhu ningikhumbuza ukuthi ngiyinsizwa ngiyazazi. Ngiyiyo enkulu futhi. Angizedlule ezinye insizwa kodwa ngiyinsizwa enkulu kabi mina lapha ezweni. Ngiyazazi mina. Musa kulokhu ungikhumbuza leyo nonsense ngoba angidayisi lutho ngaleyo nto leyo. Angifune ukukhunjuzwa ukuthi ngiyinsizwa. Webafowethu, izwe lidinga thina sibe very robust manje. Kudingeka ukuthi sibe very robust. Ngeke ungitshele ukuthi ngoba nakho abaholi bekhokhela ama-influencer, belibele ukukhokhela ama-influencer, into right leyo. Njengamanje ngicela ukunixoxela. La eSouth Africa umuntu omnyama akakwazi ukumove inkomo kuthiwa kunamatele from October 2024. Kodwa ezabelungu siyayibona inkomo la ihamba ngama truck. Ezabelungu inkomo siyayibona lapha ngama horse and trailer elokhuzeni. Emgwaqweni. Akukho lapho kwafica khona kumiswa itruck le inkomo la emgwaqweni. Kodwa kuthiwa kunamatele. Thina njengabantu abamnyama asikwazi ukudayisa. Kwenza iGNU. Niyezwa. Njengamanje bafowethu ngicela ukunitshela ukuthi la eSouth Africa kudayiswa abantu, badayiswa ngama China, badayiswa ngama Nigerians abantu la eSouth Africa. Uhulumeni uyazi ePoint eThekwini imboni yokudayiswa kwamantombazana amancane. Uhulumeni uyakwazi lokho, uyezwa. Namhlanje abelungu beDA into abayenzile bathathe bonke abaholi bababeka kulama position azobenzisa amaphutha. Thula ubone ngonyaka ozayo ukuthi kuzokwenzakalani kuma local government elections kulamaqembu akuGNU. Hamba uyobuka kuma local government elections niyobona ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Nizobona kulamaqembu nje akuGNU. Wonke lamaqembu akuGNU ngicela umuntu oneqembu lekuGNU aqale ngo2016 abuka ama IEC political results LG noma nama general elections ahamba yobuka ukuthi ade benza kanjani ebese ngicela ukuthi ungilinde mucabanga ukuthi ngiyabheda ubuke kulamaqembu akhona ukuthi kuzokwenzakalani ngonyaka ozayo. Cause the strategy sabelungu iGNU no Ramaphosa bazobuyisela abelungu emandleni, bazosibuyisela kulibandlululo. Abantu abamnyama abakwazi ukwenza lutho, ayikho into abakwazi ukuyidayisa, abakwazi ukuthenga mizi, abakwazi ukuthenga mhlaba, akubuyi maplazi, akwenziwa lutho. Into eyenziwayo nje abaholi bathenjisa ukuthi wena uzophuma ungahlupheki nezingane zakho impilo yakho yonke. Iyona into iGNU ezoyenza leyo.
Niyangazi mina bafowethu ukuthi mina angikwazi ukulokhu ngihlala ngigxobana nabaholi kodwa ilanga bafowethu lishonile njengamanje. Ilanga liyashonile njengamanje. Yabo. Ilanga lishonile manje bafowethu, isidingo sokuthi sokusiqala phansi silokhu siyofuna ukwenza ama survey, silokhu siyokwenza izinto ezizobambelela impilo. Ilanga lishonile njengamanje bafowethu. Yabo. Uyabona nje kade ngikhuza lento ukuthi silima umuntu oyisiphukuphuka angabongena ko live bami. Nanga uJimmy Magubane Mthembu. uJimmy Magubane Mthembu. Yenye yamadoda aganile lawo. Uganile lo muntu. Uyabona njobe nguJimmy Magubane Mthembu uganile. Ngizophendulwa isilima esinamasende esiganile. Awumazi ukuthi ungiphendula ukuthini la. Alukho futhi usuku oluzokhishwa yimi ukuthi mina ngithi akuphuma usuku lokwenza ukuthi. Nginivula amehlo ukuthi akuhlangane umuntu omnyama avikele izwe ngoba izwe liyiswa ngetray kubelungu. Iqiniso nje lingeke lize lifihlwe lelonke. Uyabo? Babhizi manje bashare ama video no live amakade ngikhuluma kuwo ngoba inhloso yabo hayi ukuthi bacabanga ukuthi hayi singenza njani ukuthi silalele lento eshiwo umhlali noma isakhamizi sase South Africa. Abo silalele lesi into ekhulunywa isakhamuzi sase South Africa. No, ngeke behlangane bekhulume lokho. Ngeke nje behlangane bekhuluma ukuthi nasi isakhamuzi sase South Africa sikhathazekile cha. Into abazoyihlanganela ukuthi singenza kanjani ukuthi simbulale kodwa kuthiwa abaholi labo. Into nje abazoyihlanganela ukuthi singenza kanjani singambulala kanjani kuthiwa abaholi njalo labo. Nezo. So ake sime bafowethu ukuthatha imiqondo yethu siyigxilise ezintweni ezingenamsebenzi. Ake sime sekwanele bakithi. Ake sime ngaleyo nonsense leyo ke. Ake sime ngalamatemu nezinto zo trend nangomunye nje ubhala amasimba wasema awazi nokuthi yini leyo. Awazi nokuthi yini thina nje singenaso isikhathi saleyo nto asazi nokuthi yini leyo. Wonke lamatema trendayo na yonke le nonsense izwe 64 million. Out of that 64 million, 21 million wabantu abasha abanama graduates la eSouth Africa. Bafowethu, abantu abasha abangama graduates abafundile befundela imisebenzi abasebenzi. Abantu abasha abangasebenzi bafowethu la eSouth Africa amongst the 21 million kukhona ngisho abanama masters close to 1.8 million. Lapho ke nilibele nina masikhuluma nilibala ukuphikisana nathi wonke lama stats enginikeza wona. You've never even bothered to even conduct a survey yokuthi kwenzakalani ezweni. You've never paid attention to anything eyenzeka lapha ezweni. Lapho thina masithi siyaqala siyakhuluma into eniyaziyo ukuzosikhulumela amatemu enu wayesema masimba mani lawo wonke umuntu obhala wayesema kulo live ngizongena kuona after ngiqedile ngimblog cause uyisiphukuphuku kukhulunywa izinto eziserious when uletha ama terms uletha amatemu nemsangano ekhulunywa ngale lapho kusanganwa khona. Sikhuluma ngezwe bafethu la lisenkingeni izwe lakithi. Lisenkingeni nanga umkhwanazi uveze ubugebengu obenziwa ngama politicians onke. Uveze ubugebengu obenziwa ngama politicians onke engabe kuthiwa akuboshwe abantu bathi bona hayi akezwe umkhwanazi azokhuluma eParliament because benzela ukuthi umkhwanazi afika abiza amagama abantu bemphoqe bemgwece ukuthi akabiza amagama abantu eParliament. Then after that behambe beyotshela labo bantu ukuthi hambani niyomsuwisha hambani niyombopha. Once bambopha iCommission ngeke isenza lutho ngoba vele umsebenzi weCommission ukurecommend. Umsebenzi weCommission ukurecommend ayikho into esizoyenza. Ngicela ukucela abantu besifazane, ngicela ukwehlisa umoya. Ngicela ukwehlisa umoya ngikhulume nani bantu besifazane. Bodade wethu. Ngisacela ukukhuluma nani. Niyabona bosisi, niyabona bodade wethu ingane zakithi ingane zethu. Lelizwe lalwelwa ngabantu besifazane ababeqotho. Lalwelwa abantu besifazane bafa ababeqotho. Abantu besifazane ababehamba beyemhlanganweni befike bewabona amadoda egcwele emhlanganweni. Kodwa bebuye emakhaya bengaqomile.
izwe bantu besifazane lifakini sicela ukunitshela nje sicela ukunihlambulukela izwe njengoba nibona sixakwa abantu bokufika kangaka izwe lifakini bantu besifazane nithanda kakhulu imali niyavilapha nicabanga ukuthi imali yakhiwa ngokuthi nithatha amathanga uwabekela ulibeke lapha ewindini elinye ulibeke laphana ensikeni alakhiwe izwe kanjalo ingane zomama kusasa kiwe emhlangeni ngicela ukukhuluma namatshitshi ngane zami ningamatshitshi impilo akuyena umuntu wesilisa akubona abantu besilisa abawu4 abawu5 empilweni yakho akusiyona impilo leyo singabantu abamnyama ke sehlukane nokwenyanyana ake sehlukane bafethu nokwenyanyana uthi uqala nje ukukhuluma noma uqala ukuvela phambi komuntu wena usuzomenyanya ingekho into emba kwenze yona we bantu besifazana ake nehlukane weingane zakwethu nendaba yokuqoma niqome ngezwe niyabona njoba kuthiwe abantu besilisa sebengakwazi ukuthi beshade maqede bese beyishintsha isibongo babe ngesibongo somuntu wesifazane ingoba uhulumeni usayibonile ukuthi nina abantu besifazane ninteke uhulumeni ubonile ukuthi abantu besifazane abaningi abaseParliament baqoma ama-Nigerians lo mkhankaso esuqalile ukuthi abantu bokufika abahambe uqalwe ngabantu besifazane ubona laba abantu besifazane belwa kangaka beze bebaxoshisa ngisho emsebenzini nje ingoba yena qobo ujola nomuntu wangaphandle ngoba abantu abangaphandle abawazi amanyala 90% wabantu abangaphandle into abayenzayo balwela ukuthi akuphele ngomuntu ongumZulu ibanenkinga it's a strategy sabelungu yonke into eyenzeka kulelizwe wengane zakwethu yonke ama-commissioner akhona agcwele emhlabeni kuthiwalwa namalungelo alwela amalungelo enzani uthola ukuthi leyo nto inomlungu phakathi bonke balwela ukuthi izwe alihambe balwela ukuhlukanisa abantu abamnyama phakathi yikho even abantu abamnyama abangaphandle abangakubona bakulelizwe yikho sithi thina ababuyele makubo silungise inkinga esinayo thina ngezwe la ngaphakathi ukuze mangabe bebuye sebeqondile sesazi ukuthi akeze ukusetshenziswa ngoba hamba manje ngicela ukuthi uhambe manje sicela ukuthi kuhanjwe manje uhambe uye emahotela uzofica abantu lapha koThekwini indawo engiyazi kahle lapha eThekwini wonke amahotela lapha koMorningside koFlorida kwenzani kusebenza abantu bangaphandle emahotela ubani owaqeda indaba yokuthi kube khona into ebizwa ngokuthi in-service training ngubani umuntu owaqeda into ebizwa ngokuthi general worker ngoba igeneral wonke umuntu namhlanje oyimanager emsebenzini wathola ama-skills angaphakathi emsebenzini wacertifywa efike ne-prior knowledge yokuthi nje uyakwazi ukusebenza kuphela and then wakhuliswa ngaphakathi emsebenzini ubani owaqeda leyo nto leyo why namhlanje kufanele wonke umuntu aye university ayoba brainwashed so that ezokwazi ukuthola umsebenzi emsebenzini laba abantu abagcwele labo Spare no Shoprite nama fast food shops nazo zonke lezi ndawo namahotela ubani owabanikeza icertification yokuthi mabefika bona baqashwe ngoba nabo baqashwa bengazi lutho bantu besifazane siyacela musana ukusidayisela izwe uhulumeni njobe eshaya umthetho uzama ukujabulisa nina ngoba uyazi ukuthi nina nizolanda amadoda ngezibumbu le ko Nigeria niwalethe la eSouth Africa siyanicela abantu besifazane siyanicela ingane zakithi siyanicela yekela ukuvilapha hamba uyodayisa umbila njengamanye amantombazane edolobheni thwala indishe ekhanda udayisa umbila edolobheni thwala ama-fruits uhambe uyawadayisa edolobheni bhaka amakhekhe uhambe uyawadayisa edolobheni musu ukudayisa izwe uzofa kubole ngisho kwazona izibunu lezi okuyizona olanda ngasi izinja uyilethe la kubese ubole wena lisalizwe linenkinga ngenxa yakho musana ukuvuma uhulumeni asebenzise nina ukulanda abantu bangaphandle ngenkani why lo mthetho ushawa manje ngoba nakho thina sesisukumile sathi thina abantu abangaphandle abaphume because uhulumeni uvikela lawa wadayisa nabantu bokufika la eSouth Africa uvikela bona ukuthi bengahambi ezokwazi ukuthi enze imali ngathi uhulumeni wethu ensana nabo ukudayisa ama drugs nokwenza ukudayisa abantu even khona ukudayisa abantu abelutho
kuseyibona abarana lelizwe abelungu. Asimusa ukuvuma lento lena bafowethu. Asimuse ukuvuma lento ingane zakwethu. iGNU izobuyisela abelungu amandla. Ngicela ukunitshela ukuthi ngo2029 lelizwe lingahle libuyele kubelungu. Kulungileke bonke laba bantu abakuiGNU abahambe beyojoyina abelungu. Thina njengabantu abansundu sizoyiphathela izwe thina. Ngeke sivume thina ukuphathwa ngabelungu ngoba abelungu siyazi ukuthi benzani kithi. Sazi kahle ukuthi benzani kithi. iGNU izobuyisela abelungu amandla. Iyona into ezoyenza. Buka manje yonke into eyenzakalayo manje ukuthi kwenzakalani. Ngitshele manje ukuthi iGNU lokhu ingenile yini esustainable eyenzela umuntu omnyama ezoba igenerational wealth. Angikhulumi mina bafethu ngendaba yamalesheni, ngendaba yelokhuza lento yokunikeza abantu ama-food parcel. Inhlamba leyo. Inhlamba leyo. Why kungavuswa imayini ehlobani? Why kungalungiswa imandeni? Hawu ngaze ngamkhalela umntwana wakwaphinda ngene. Ukube wayazi umntwana ukuthi uyonela ahambe emhlabeni kwenziwe lento eyenziwayo njengamanje. Ngaze ngamkhalela umntwana wakwaphinda ngene. Yazi yabhlungu into eyenzeka kumntwana wakwaphinda ngene. Namhlanje umntwana ngathi akalutho. Vukani bantu abamnyama. Vukani bantu abamnyama. Lelizwe ngo2029. Lelizwe ngo2029 liya kubelungu uma sike sahlala sathula sathi du. iKwaZulu Natali ayibuyele kubantu bakwaZulu, ayibuyele emakhosini, ibe niyizwe imele izokwazi ukuyimela. Lamakhosi wona agxila kuyipolitiki angafuni ukuthi kulungiswe izinto ngendlela. Alungile vela wasaphethe umuntu. Lawo makhosi siyazi lawo makhosi uthi awaphethe umuntu. La makhosi nje understanda yonke into angafuni wona ilinganisa nanto asinjalo. Asehlukene kanjani masinjalo? Niyeke lentweni yokuba sensitive njalo masikhuluma singamaZulu bese uqala uyabanga ubanga indawo okungayona yakho. Mawusebenza kwaZulu Natal uyasebenza. Mawusebenza kwaZulu Natal uyasebenza. Musu ukuthi mangabe sikhuluma ngekwaZulu Natal wena ufile offended ukuthi thina sibandlulula abantu, sihlukanisa abantu abamnyama inini. Ama province ahlukene. Ake niqale nani nenze lokho esikwenza, ake sikubone nawe wenza all live abakhuluma ngokuthi isifundazwe sakhe asiyimele. Musu kuzobanga kwaZulu Natal. Akho umuntu ohlukaniswayo la. Sikhuluma indaba yokuthi asifuni ukuthi izwe libuyele kubelungu. iGNU izobuyisela izwe kubelungu. Buka ukuthi kwenzakalani manje. Uma ungaboni uthula ubuka izinto ezikhona ezenzakalayo, usokutshela thina ukuthi kwenzakalani. Izwe libuyiselwa kubelungu for the sake yabantu abathile abazoba rich bona for life. Uhulumeni akakhande la eSouth Africa, uhulumeni angakwazi ukunikeza umuntu wase South Africa kanye ngonyaka, njalo ngonyaka angakwazi ukumnikeza 1 million. Wonke umuntu la eSouth Africa uhulumeni angakwazi ukumnika 1 million for them to sustain themselves. Sinama minerals akhanda ama billion and we are not even a billion population la eSouth Africa. Uhulumeni wala eSouth Africa ngiyanitshela mina angakwazi ukunikeza umuntu each year annually angakwazi ukumnikeza a 1 million rand every year for the rest of their lives. We have enough minerals like South Africa for the government to do that, to empower abantu base South Africa. Akekho umuntu ofuna eyohlala euniversity eyohlalela ukuthi uhulumeni antshontshe ngayo imali ethi umkhokhela ilokhuza uNSFAS laphana. Vukani bantu abamnyama, vukani. Soqalile lo mkhankaso uzohamba, ayizondi inkabi. Save le video, ishare le video. Sifuna izwe lethu libuye. Asisakhathalele ukuthi iqembu iliphi iqembu noma ngabe uyiliphi iqembu, asisena ndaba labaholi abanandaba nathi sonke. Bonke bakusebenzisa nje mabeyifunela ukuzenzela ama conference kuphela. Abonke abanandaba bonke. Uma kwenzekile waqashwa kwamasipala, it's your right. Uma uqashile ku department, it's your right. Uma uqashiwe ku national, it's your right. Ayisikho isidingo sokuthi bese uyanqetheza ngenxa yalokho. Akho umuntu wavalela umuntu la. Uma ngabe wena usaba ukuthi uzovalelwa, kulungile kule movement esoyifaka uzofaka imali kuphela, ungangeni ungaveli. Ngoba izwe kufanele libuye, izwe kufanele libe right. Lo hulumeni angakwazi ukunikeza wonke umuntu wala eSouth Africa 1 million rand every year for the rest of their lives because imali ikhona eSouth Africa. Ubobona ngendlela abayintshontsha ngayo. Ayizondi inkabi.